Ukuthuthukisa impilo yakho kungumsebenzi wesikhathi esifushane, kungaba izinsuku eziyisikhombisa kuphela. Kuyabonakala kungakaze kube khona into enjalo, akunjalo? Kodwa cabanga, kungani uqinisile kakhulu ezintweni ezikwenza uhlupheke kunalokho okukhulula? Uyakuvuma ukuthi amandla adonsa phansi uma uqhuma esakhiweni, kodwa awukholwa ukuthi imicabango emihle ingadonsa inhlanhla, impilo enhle, uthando njengoba kwenza imani. Ukholelwa ukuthi kufanele uzikhandle ngempilo yakho yonke ukuze ufinyelele imigomo yakho, kodwa ngithi, vele uhlanganise ukungqubuzana okuqondile, ukucabanga okulungile, imizwelo efanele. Futhi ngizokubonisa lokhu manje. Awukaze ucabange ukuthi umzimba wakho uhlala ushabalala. Awuphumulize ngisho noma iyiphi imizuzu. Ngisho nasekufeni uqhubeka ushintsha, uthuthumela. Futhi lokhu akusona isifanekiso kuyisayensi. Buka umzimba wakho ngaphansi komkhiqizo we-elektroniki futhi uzobona into emangalisayo, amandla ahlanzekile, edansi njalo. Wonke iseli, wonke i-atom edansi njalo. Awumile. Awuzange ube njalo. Uyisikhuthazo esihlazekile. Futhi konke emhlabeni kuyasikhuthazela. Akukho lutho oluhlala luhleli. Lokhu akuyona imbobo yokukhuthaza. Iyisiko lomhlaba. Yingakho umthetho wokukhetha usebenza. Ufana namandla ohlala njalo, kungakhathaliseki ukuthi ukholwa yini noma cha. Ubunzima bukhona eqinisweni lokuthi abantu abaningi abalwazi ukusebenza kwalo. Bakholelwa ukuthi kumnandi ukufisa ngamandla futhi konke kuzovela. Kodwa akunjalo. Imfihlo ikukukhuthazela okuqhubekayo okukhiphayo. Kukunquma ukuthi yini oyidonsayo. Akulona lokho okufisayo lokho okukhuthazelayo. Futhi yini eqinisekisa leli khuduzelo? Imicabango yakho. Ngokuqondile, imicabango edala imizwelo. Ukucabanga kulula. Ukubona lapho amandla akhona. Manje, qaphela kakhulu. Ungacabanga ngempumelelo, inhlanhla, uthando. Kodwa uma ungaphakathi uzizwa uphansi, wesaba, ongaqiniseki, uyazi ukuthi yini eyokwenzeka. Uzodonsa izimo ezivumelana nale mizwelo. Ukukhuthazela okuphansi kuyasusukisela ukucabanga okuhle. Izwe liphendula ekubeni kwakho, hayi kulokho okushiwo ukuthi ukufuna. Ngithole lokhu ngendlela ebuhlungu, iminyaka ngisendleleni yokuzenzakalela, ngihlala ngishintsha umsebenzi, ngingenalo iqondo, ngingenazo izifiso. Anginawo umqondo wokukhuthazela. Ngacabanga ukuthi ukuphila kwakukubona kuphela. Izindleko, ukushintsha amathayi, ukuhlanza ama-ofisi. Ngizizwe ngingabalulekile. Futhi ukuphila kwangibonisa ngaleyo ndlela. Kodwa konke kwashintsha lapho omunye umuntu engibonisa khona iqiniso lami ngombono ohlukile. Ngabona ukuthi umzimba wami wawungewona umzimba kuphela, insimu yokukhuthazela. Futhi ngingalulawula. Yebo, ngingakhetha ukukhuthazela engangikufuna ukukhipha. Futhi uma ushintsha ukukhuthazela kwakho, uNkulunkulu, konke kushintsha. Uyabona amathuba amasha, abantu, imibono. Kufana nokuqondisa isikhungo serediyo bese uzwa umculo omusha ngokuphelele. Usuke wazama ukuzwa ijazz erediyoni eyalelwe yirock enkulu. Akukwazi. Ukuphila kufana. Awuholise inhlanhla uma ukhuthazela ukuntuleka. Awuholise uthando uma ukhuthazela ukwenqatshelwa. Yimuphi umculo odlalayo ekuphileni kwakho manje? Uhlala unezinkinga ezifanayo, izikweletu ezifanayo, ubudlelwane obuyingozi. Mhlawumbe sekuyisikhathi sokulungisa ukungqubuzana kwakho. Isibonelo esisebenzayo. Kusasa, ngaphambi kokuvuka, beka isandla sakho esihlathini bese ubuza, yini engiyizwayo manje? Uma kuyikukhathazeka, ukudana, ukwesaba, yeka. Valela amehlo bese ucabanga ngento oyibonga ngayo. Isikhathi, ukuma, iphunga. Gcina lemizwelo imizuzu. Yivumele igcwalise umzimba wakho. Ushintsha ukukhuthazela kwakho. Futhi lokhu, bangane bami, kushintsha konke. Abantu abaningi bavuka bekhala. Baqala i-cellphone futhi babona izindaba ezimbi.
Baqala usuku oluqondiswe ekuziphatheni okubi futhi bathola okuningi. Uyazi umuntu onjalo? Usuke waba njalo? Lokhu akuyona imilingo. Yi-cause effect. I-physics esetshenziswe ekuphileni. I-Yunivesithi yaseCalifornia iqinisekisile ukuthi imizwelo emihle, ekhulile ngokuhlose, ayiphakamisi kuphela isimo sengqondo, kodwa nokulwa, ukusebenza kwengqondo namandla okwenza izinqumo. Akuyona into yokomoya iyalinganiswa. Futhi uma ucabanga ukuthi abantu nje abakhanyayo kuphela abaphila kanjalo, cabanga futhi. Abantu abavamile bakwenza nsuku zonke. Bashintsha impilo yabo, bashintsha ukukhuthazela kwabo. Isibonelo esivelele. U-Oprah Winfrey uthi ukuphila kwakhe kwashintsha lapho eqonda ukuthi ukubonga imihla ngemihla kwakungeyona nje inqubo ejabulisayo, kwakukhiye lokukhetha lokho ayekufuna ukuphila. Ungenza futhi. Akunandaba nesimo sakho. Ngaqala ngaphandle kwanoma yini. Ngaphandle kokufunda. Kodwa ngiqonde, uma umzimba wami uyisihlahla samandla, ukuphila kwami kuyisibukeli sokungqubuzana engikhetha ukukugcina. Futhi leyo kungqubuzana idala imiphumela yami. Ungalindi ukukhushulwa, isimangaliso, inhlanhla. Vele ukhuluze ngokuhlukile. Qala manje. Yikuphi ukungqubuzana ozokukhethela ukuphila kwakho kusuka namhlanje? Usuphindaphinda uhlangothi oluhle, ubheka esibukweni, uzame ukuzikholisa ukuthi konke kuzokulunga, kodwa izwi elincane langaphakathi lithi okuphambene nalokho. Imizwelo yakho nemicabango zilwa. Lempi engabonakali ikugcina ngemiphumela efanayo. Yilokho abaningi abangakuqondi nge-law of attraction. Imicabango yodwa ayidonse lutho. Imicabango engenamizwelo ifana nembewu esigangeni. Ayikhi imizi. Ayikhule. Lokho okukhonayo, lokho okunqumayo ukukhuthazela, imizwelo ngemuva komcabango. Uma uzizwa ungabaza, ukwesaba, ukukhuthazela, ngisho nokuphindaphinda izitatimende ezinhle, izwe lizothola lokho ozizwayo, hayi lokho okukushoyo. Le dissonation ivame kakhulu kunokubonakala. Abantu bathi bafuna imali, kodwa bayazihlambalaza ngokuzuza. Bathi bafuna uthando, kodwa bayesaba ukwenqatshelwa. Bathi bafuna impumelelo, kodwa bayazizwa benecala uma bedlula abazali noma abangane. Uyazibona. Lokhu kuyisandla esiqinile sokuzikhukhumeza. Ixhunywe kwesinye isiqalo esingabonakali esikulawula, iparadigm. Iparadigm yiyona yokuqala yezinkolelo ezibekwe kwisikhombisa sakho sokuqala kusukela ekufeni. Ngaphambi kokukhuluma, ikunquma indlela ozizwa ngayo. Ungacabanga njengomuntu ocebile, kepha uma ukholelwa ukuthi imali ilimaza, impumelelo iyasusa, ukufuna okuningi kuyiyona into ebilayo, uzizwa kubi. Futhi lokhu kuzokunquma ukukhuthazela kwakho, nokho okuyikukhetha. Ingqondo yakho yahlukaniswe ngezigaba ezimbili, i-conscious ne-subconscious. I-conscious inqabela, ihlela, iphupha. I-subconscious iyimo lesikhombisa sokuzenzakalela. Kuyindawo lapho imizwelo evela khona. I-subconscious ayiqondi ukucaca. Iyaqonda kuphela imizwelo ephindwayo ngamandla. Yingakho uzizwa ungakhululekile uma ushintsha into ebalulekile. Uzama ukufaka umcabango omusha emazweni anemisinya endala. Bayaphikisana. Kodwa izindaba ezinhle. Ungakwazi ukuhlela kabusha lokhu. Futhi uma ukwenza lokhu, konke kushintsha ngokushesha, cishe ngendlela yomlingo. Ngidlule kukho. Lapho othile engipha khona incwadi ethi icaba ucebe bifuthi wathi yenza ngokuphelele lokho engikushoyo, ngicabanga ukuthi kungaba uhlu lwemitask. Kodwa isikhathi sasinzima kakhulu, imibono yokuphikisana nakho konke engangikukholelwa. Lokhu kwangidala ukungakhululeki komzimba, ukukhathazeka, ukungakwazi ukulala. Kodwa ngaya phambili. Ezinyangeni ezimbalwa, imali yami yanda ngokumangazayo. Kungani? Ngoba ngiqale ukwazi ukuzizwa ngokuhlukile. Angicabanganga kuphela njengomuntu ocebile. Ngaqala ukukhuthazela njengomuntu ocebile. Futhi impilo yaphendula. Yingakho abantu abaningi abahlakaniphile, abafundile,
abaneminyango, bahlala bekhathazekile, abajabulisi. Ngoba ukubona kwabo kukhuthazela ngendlela efanayo yokwesaba, ukukhuthazela, angihle ngokwanele. Futhi izwe liphendula ngokuningi. Usuke wabona umuntu onengqondo ebonakalayo, kodwa ukuphila okulungile. Lokhu kuhlala njalo. Akukona ukushoda kolwazi. Ukungabi khona kokungqubuzana okuqondile. Kunendlela elula yokushintsha lokhu. Yeka bese ubuza, yini engiyizwayo manje? Akuyona into ocabanga ngayo, kodwa lokho ozizwayo. Ukubonga, ukuphepha, ukushukumisela, noma isisindo, ukukhathazeka, intukuthelo. Lokhu kuyindlela yakho yamanje. Futhi izwe liyisebenzisela ukuhlela izehlakalo zokuphila kwakho. Uma impendulo imbi, ungashintsha. Kubonakala kuncane, kodwa kushintsha konke. Sebenzisa ukubonga ngokwengqondo. Hayi ngendlela yokwenza, kodwa okweqiniso. Khetha into bese uzizwa ukubonga kuze kube yilapho umzimba wakho upumula. Zizwe kuze kube yilapho ushintsha isimo. Yilo leli qiniso. Uma ushintsha isimo, ushintsha ukukhuthazela. Futhi uma ushintsha ukukhuthazela, ushintsha ukukhetha. Ukuzivocavoca. Izinsuku eziyisikhombisa, ngaphambi kokulala, bhala izinto ezihlanu ozibongayo ngazo. Kodwa akwanele ukubhala. Zizwa. Bheka. Buyisela imizwelo. Uma kwenziwe njalo, lokhu kuhlanza imizwelo embi yesikhombisa sokuqala. Futhi ukhuluza ngenye indlela. Indlela yenhlanhla, ukuphepha, ukufaneleka. Ucwaningo lweYunivesithi yaseBerkeley lubonise ukuthi abantu abasebenzisa ukubonga ngenhloso baphakamisa amazinga abo edopamine neserotonin, ama-neurotransmitters, axhunyaniswe nokuphumula, ukuqamba, amandla okwenza izinqumo. Akuyona into yokomoya, yi-neuroscience. Ungaphoqi imicabango emihle. Qinisisa lokho ozizwayo. Lokhu kushintsha konke. Uma imizwelo nomcabango zihlangana, uba yisikhulu sama-magnet esingenakugwenywa. Lokho okwakubonakala kungekho ngaphambili kuqala ukuvela ngezindlela ezingaqondakali emithonjeni engalindelekile ngesikhathi esifanele. Cabanga, yini oyizuzayo uma ngesonto uzizwa sengathi usuvele uyizuze? Uma uzizwa kahle ngaphambi kokunqoba. Le yimfihlo. Ukubona ngaphambi kokuba ube khona. Ukukhuthazela ngaphambi kokubona. Ukuba khona ngaphambi kokubonakala. Ulungele ukuphila kanjalo. Ngoba uma kunjalo izwe liseliqalile ukuhamba. Usuke wazizwa sengathi kukhona okuthile okungabonakali okubuyisela emuva. Njengokungathi kungakhathaliseki ukuthi uzame kangakanani ukushintsha, ukuthuthukisa, ukukhula, uhlala ubuya endaweni efanayo. Iphethini ephindaphindayo. Izikweletu ezifanayo. Ukuphikisana okufanayo. Imiphumela efanayo. Akuyona inhlanhla. Lokhu kunengama, paradigm. I-paradigm yiyona uhlelo olubekwe kwisikhombisa sakho sokuqala. I-system operating system yengqondo nezimizwelo eqondisa konke, indlela ocabanga ngayo, ochaza ngayo, lokho okukholelwa ukuthi kungenzeka futhi, ikakhulukazi, indlela ozizwa ngayo. Futhi okuhle kakhulu. Lolu hlelo alukhethwanga ngawe. Lwakhiwe lapho usengumntwana. Lapho ingqondo yakho engacabangiyo yayivulekile, yamukela konke ngaphandle kokusila. Amazwi, izenzo, ukwesaba nokukholelwa kwabantu abakuzungezile. Konke lokhu kwakhe indlela ozibona ngayo, imali, impumelelo, uthando, ukuphila. Yingakho, ngisho nokuzama ukucabanga okuhle, ukufunda okuningi, ukushintsha imikhuba, uzizwa ukuxenana. Uzama ukufaka umcabango omusha ohlelweni lwakudala oluqondiswe kwenye into. Futhi iparadigm yakho izolwa ukuze igcine konke njengokuba khona. Ngoba yakhiwe ukukugcina endaweni yokuphumula. Ngisho noma leyo ndawo ikubhubhise. Lokhu kubonakala kanjani? Uthola imali eyengeziwe futhi ngokushesha ivele ingxenye engalindelekile. Itayi eliqhekekile, isixhobo esaphukile, isithembiso esilibale. Uzizwa sengathi awuphumi lapho. Noma uqala ubudlelwane obuzaliswe yizinkomba,
kepha uphinda imikhuba efanayo ekuqhelele kubantu esikhathini esidlule. Uzama ukukhiqiza, kepha awuzizwa kahle ngokwanele futhi uphumelela imibono yakho. Akukho okwenzekileyo. Iparadigm yakho elikhuluze izintambo ngaphansi kwengqondo yakho. Lokhu kwenzeke kimi. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuqala, nginikeza izinsizakalo zokuhlanza, konke kwakubonakala kusebenza. Ngiye ngithola imali enkulu kunalokho engangicabanga. Ngaphezulu kwezigidi eziyikhulu zamadola ngonyaka. Ngawo one 1960s. Kodwa uyazi ukuthi kwenzekani. Ngizizwa ngingakhululekile. Njengokungathi lokho kwakungeyona into yami. Njengokungathi noma nini othile uzobona ukuthi angiyona into yangempela. Futhi leyo mizwelo yokungafaneleki yenze ngathatha izinqumo ezimbi. Ibhizinisi elibi. Ngichitha lapho ngingafaneleki. Ngilahlekile lapho ngingahlali khona. Futhi ngilahlekile cishe konke. Kwakuwukushoda kwamandla. Kwakuyiparadigm elikhuluza emuva endaweni eyayiyazi ukwehluleka. Lokhu kwenzeka kubantu abadumile. Abantu abafinyelele phezulu, kodwa abazange bahlale. Isibonelo esinamandla yiMichael Jackson. Omunye wabaculi abakhulu kakhulu, abanekhono, udumo nenhlanhla. Kodwa wafa ngaphezulu kwezigidi ezine zedola ezikweletu. Kungani? Ngoba impumelelo yangaphandle ayizange inqobe ukuphikisana kwangaphakathi. Iparadigm yakhe yayigcwele icala, isithombe sokuqala esibi futhi imizwelo ejulile yokungafaneleki. Futhi ekugcineni iparadigm yanqoba. Yingakho ngithi, ulwazi ngaphandle kokushintsha kweparadigm alunamsebenzi. Ungaba nemikhakha, imibono, ukuhlakanipha, kepha uma uhlelo lwakho langaphakathi luqhubeka lufana, imiphumela yakho izoba efanayo. Ungacabanga ngokuhlukile isikhathi esithile, kepha ukubona kwakho kuzokubuyisela emuva. Ngoba ukubona kukukhuthazela. Futhi ukukhuthazela kunquma lokho oyikhethayo. Awukhethi lokho okukwaziyo, ukhetha lokho oyiyo. Ukushintsha iparadigm akulula. Akukhululekile. Kukuphuma ebhokisini. Kuyoba ukwesaba bese uqhubeka. Ngoba umzimba wakho uzolo. Ingqondo yakho izokuzame ukukholisa ukubuya. Izokusho ukuthi kuyingozi. Ukuthi ngeke kulungile. Ukuthi akuyona into yakho. Kodwa imfihlo. Ukudlula lolo lwesaba. Ngoba ngakwelinye uhlangothi kukhona ukuphila okusha. Akukho nzila emfishane. Kufanele udlule kukho. Khetha umcabango omusha bese uphinda. Phinda. Phinda. Kuze kube yilapho ukhula kwisikhombisa sakho sokuqala. Kodwa akukafuneki ukushintsha konke ngesikhathi esisodwa. Qala ngendawo eyodwa kuphela. Khetha ukukholelwa okukhawulelayo. Mhlawumbe angihle ngemali, noma akukho muntu ongithatha ngokungathi sina, noma ngihlala ngishiywa ngemuva. Thatha leyo gama uyiphikise. Bala entsha. Okuthile njengokuthi ngilawula imali yami kahle noma abantu bangithatha ngokubaluleka ngoba ngizihlonipha kuqala. Futhi uphinde lokho. Nsuku zonke. Ngokufanele. Bheka. Ngokufanele. Ngaleyo ndlela ubhala kabusha uhlelo. Kwafika cishe iminyaka eyi-10 ukuze ngiqonde ukuthi lokhu kusebenza kanjani. Ngoba ngangiphinda kuphela izinyathelo, ngingakuqondi imizuzu. Kodwa lapho ngiqonda, ukuguqulwa kwakungenakugwenywa. Imali yaqala ukufika ngokwemvelo. Amathuba avele. Abantu abalungile baya endleleni yami. Hayi ngoba nginothando, kepha ngoba ngishintshe ukungqubuzana. Ngishintshe iparadigm. Ungenza okufanayo. Kodwa kufanele uyeke ukubuka kuphela ngaphandle. Qonda ukuthi konke kuqala ngaphakathi. Lokho ozizwayo. Lokho okukholelwayo ngaphandle kokukwazi. Futhi kufanele ube nesibindi sokuhluza lokho okubonakala kuhlala kuyiqiniso. Ngoba iparadigm ayifuni ukubhubhisa. Ayikwazi nje ukuphila ngokuhlukile. Kodwa uyazi. Futhi ungafundisa. Uzothola nini ukwamukela ukuthi iphethini efanayo ilawula ukuphila kwakho?
Uzothola nini ukwamukela ukuthi idlule yakho izosho ikusasa lakho? Unayo isici, futhi iminyango ikhona engqondweni yakho. Ulungele ukuvula. Usuke wabona ukuthi konke ekuphileni kwakho kubonakala kulandela iphethini engabonakali. Njengokungathi kukhona isikhungo serediyo esidlala ekuphileni kwakho, futhi awukwazi ukushintsha umculo. Lokhu kwenzeka lapho ukukhuthazela kwakho kungaphathanyelani nezifiso zakho. Ungafuna uthando, inhlanhla, impilo, kepha uma ukungqubuzana kwakho kuqondiswe ekuthini, ukwesaba noma ukungabi khona, yilokho ozokuthola. Njengoba kwenza ireriyo, uzwa kuphela isikhungo esiqondiswe ukungqubuzana kwakho. Izwe lisebenza kanjalo. Futhi akekho owake wasifundisa lokhu. Sikhulile sikholelwa ukuthi konke kuncike emzamweni womzimba, amahora omsebenzi, ukuhlakanipha, ubudlelwane. Kepha kukhona okuthile okujulile okulawula iqiniso lakho, ukukhuthazela okukhiphayo, ngemizwelo yakho, imicabango nezenzo. Futhi leyo kungqubuzana yiyona imane yakho. Ukuthumela kwakho okungabonakali. Yenza izwe lize likwazi ukuthi ubani wena, futhi kunquma ukuthi yini oyidonsayo. Zingaki izikhathi okushiwo ukuthi ufuna ukushintsha impilo, kepha ukhalela uhulumeni, umholo, abantu abakuzungezile. Zingaki izikhathi ocele uthando oluningi, kepha uziqhathanise, wazenzela ubuhlanya, wazigxeka. Lokho okukufisayo kusekukungqubuzana, kepha lokho ozizwayo kusekwenye indawo. Uma ukungqubuzana kungaboni, akukho ukuqondana. Akukho kukhetha. Lena yinye ezinkinga ezinkulu zengqondo yabantu, ukungafani phakathi kwesifiso nokungqubuzana. Ufuna inhlanhla, kepha ukhuluza ukuntuleka. Ufuna ukubona, kepha uzizwa ungabonakali. Ufuna ukunqoba into entsha, kepha uhlala endala. Futhi izwe eliphendula ngokunembile ukungqubuzana kwakho, liphinda kuphela lokho osuvele ulikhiphayo. Akuyona isigwebo. Yimatematiki yamandla. Futhi leyo mathemathi iyanelisa kangangokuthi, uma ubuka ngobuqotho, uzobona ukuthi konke onakho namuhla kuyisibukeli sokungqubuzana owakugcina esikhathini esidlule. Ubudlelwane, imali ebhanke, amathuba, noma ukushoda kwabo, konke kuyisiphumo sokungqubuzana owakugcina. Uyakhumbula uJim Carrey? Iminyaka ngaphambi kokuba abe udumo, wayehamba ezintabeni zaseLos Angeles futhi ebuka izitulo zimqasha. Wayebhala icheque yemali ezigidini ezilitshumi zamadola futhi wayigcina esikhwameni sakhe. Kepha okubaluleke kakhulu, wayengacabangi ngakho, wayezizwa sengathi sesiyinto yangempela. Wayekhuthazela imizwelo yenqobo ngaphambi kokuba yenzeke. Futhi yilokhu okwenze konke kwenzeke. Eminyakeni eminingana kamuva, wathola leyo mali ngokuphelele ngenye yamafilimu akhe. Kwakukukhetha. Kwakukudlulisela. Manje, bheka omunye uhlangothi, bangaki abantu owaqonda abaqopha, akukho lutho oluqondile kimi, izwe alilungile, kuphela abantu abacebile bayaqoba. Futhi yini abayitholayo? Ubufakazi obuningi bokuthi bayeqiniso. Ngoba yindlela esebenza ngayo. Izwe alikwamukeli lokho okuqondile. Linika lokho okuqondana. Uma ufuna isiphumo esihlukile, lungisa ukungqubuzana kwakho. Kodwa ukulungisa ukungqubuzana akuyona into yokuphindaphinda izitatimende ezinhle esibukweni. Kukuhlala sengathi lokho okufisayo sesiyinto yangempela. Sawubona, bazalwane. Ningazizwa kanjani? Namuhla ngifuna ukukhuluma ngendlela yokuphila impilo enhle, impilo ehlala iphelele. Kukhona umthetho omkhulu wendalo, umbono oluthile ohlala usebenza ngaso sonke isikhathi, ukuhambisana namandla akho angaphakathi. Uyakubona, abantu abanethando, abathobekileyo, bayajabula, bazungezwe yizinto ezinhle. Akuwona amahloni, bazalwane. Kuyinqubo yemvelo. Njengoba ukhanyisa, ukhanya lwakho luqabula abanye. Ngezinye izikhathi sizizwa sikhathazekile, sizizwa sicindezelekile, sizizwa singathandwa. Lokhu kungenxa yokuthi sizivumela ukuba sibe nezinhliziyo ezingcolile. Singazikhethela izinto esizibona, esizizwayo, esizizwa.
Uma ugcwala ngezindaba ezimbi, ukuncoma okubi, ukufaniswa nabanye, uyakwazi ukuzwa ubuhlungu, ukukhathazeka, ukwesaba. Yilokho okuvusa ukuqina ngaphakathi, okuvusa ukungabaza. Kufanele uqale ukuthanda impilo yakho. Kufanele uqale ukuthanda wena. Kufanele uqale ukuzikhethela izinto ezinhle, izinto ezivusa amandla akho. Yenza imikhuba emihle, izinto ezincane ezikusiza ukuthi uhlale unethemba. Ngokwenza kanjalo, uqala ukuvumela izinto ezinhle ukuba zifike ekuphileni kwakho. Njengoba uqala ukuthanda impilo yakho iyakuphendula ngokuthanda. Qala ngokubonga. Bonga izinto ezincane, izinto ezinkulu, izinto ezinhle ezikuphileni kwakho. Ngezinye izikhathi izinto ezincane zenza umehluko omkhulu. Ngezinye izikhathi izinto ezincane yizinsimbi zokuqala zokuguquka kwakho. Qala ukubona izinto ezinhle ekuphileni kwakho. Qiniseka ngokuthi ubonile. Qala ukubona impumelelo yakho. Yenza isithembiso sokuzikhethela ukujabula, ukuthula, nokuthanda. Ukuthula akulona ukungabi nalutho, bazalwane. Ukuthula kuyindlela yokubona izinto ezihle ekuphileni kwakho, ngisho noma izinto zingalungile. Lokho kuyinqubo yokuguqula impilo yakho. Kuyindlela yokuguqula umoya wakho, amandla akho, ukuphila kwakho. Kuyindlela yokuqala. Uma uqala ukwenza lokhu, uzobona ukuguquka okukhulu ekuphileni kwakho. Izinto ezinhle ziyakuqala ukuza kuwe. Uzothola amathuba amasha, abantu abasha, izinto ezintsha. Uzoqala ukubona impumelelo. Ungalindi. Qala namuhla. Qala manje. Yenza isithembiso kuwe. Khumbula, impilo ayilona ibhola lokudlala, bazalwane. Impilo yisibopho. Impilo yisibopho sokuthanda, ukuthula, nokuthula. Impilo yisibopho sokuthanda abanye, nokuthanda wena. Impilo yisibopho sokuguqula amandla akho angaphakathi. Ngingakubona khona. Sawubona.